Yeah. Into eyenzeka shuthi wena mfowethu imoto njengoba yayidukile. Imina owayenza ukuthi imoto iziduke, imina owahlanganisa abantu ababezoyithatha imoto. Awu. Kanjani manje gazi lami wena wonke mfowethu? Cha mfowethu ingcindezi nami engangibhekene nayo yenza ukuthi kuze kufike lapho kwangawona inhloso yami. Gazi lami bonke abantu wazi lawe kodwa mfowethu ukuthi isona sikwa sabo lesi semihla ngemihla. Welcome back mbukeli we-Black Life TV, isiqephu sesesithi sikhipha izimfihlo with myself Mlangeni uMagasela. Kunobhuti-ke naye oze ngaleyo ndaba bafethu uzosichazela yena sobe sisizwa ngayo lokhu udaba ukuthi ufisa simsize ngani singenelele kanjani thina njenge-Black Life TV kudaba lakhe. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelele umbukeli bese uyasho ukuthi uqhamukaphi. Oh hayi ngizothanda ukubingelela umbukeli. Mina ngiqhamuka ngala eNdwedwe emafamu. Awu sure. Sibona into eyenzeka lana kuwe waba nesikhathi sokuthi vele ngikhule nawo umngani wami lona omncane sukela nje kudala sisafunda primary safika ngisho high school. Wawumuntu esifunda naye vele umatric. Umatric wami naye uyena owagcina ephasile mina ngangaphasa. Wafunda waze wathola ngisho imoto, athenga imoto. Ekuthengeni kwakhe imoto mina vele empilweni angiphumelelanga kodwa umngani wami siclose naye. Sure. Mangaphumeleli mina ekhaya ngithola ingcindezi ngaye kuwo wonke amaphutha ami engikwenzayo. Sure. Ngitshelwa ngaye kuthiwa indaba ungenzi njengosibanibani awubukeli ngani kumngani wakho ngoba umngani wakho unemonto nempilo yakhe i-right yonke. So leyo nto ibingicindezela mina ngangokuthi ingiphatha kabi njalo uma kukhona imistake engenzile ngitshelwa ngayo umngani wami. Waze wafika esikhathini sokuthi hey angimbetray. Okay. Ngiyintshontshe le monto yakhe, ngihlanganisa abantu abazoyintshontsha le monto yakhe ngoba manje yena unayo le monto, usebenza ngayo le monto, unemali. Mina anginalutho. Njalo ekhaya ngibekiselwa ngaye. Ngitshelwa ngaye kuthiwa indaba ungenzi njengaye, yena unokuthi wena unalutho kodwa uhleli uhamba naye endaweni. Ngase kufika isikhathi sokuthi hayi angiyintshontshe imoto yakhe. Okay. Ngase ngiyintshontsha-ke ngahlanganisa abafethu abazokwazi ukuthi beyintshontshe bangeke ngikwazi ukufika mina. Ngiyithathe mina. Ngagcina sengihlanganisa abafethu engangizwana nabo abahlala ngapha kwelinye ilokishi eMlazi. Ukuthi akube yibona abazofika beyintshontshe. Hayi wena. So iphi imoto njengamanje? Imoto njengamanje wagcina etholile. Oh, kanjani? Wagcina etholile ngoba waposta ku Facebook ukuthi ucela ukufuniselwa imoto kanje elahlekile. I think ku 2023 ilahleka imoto yakhe. La ngabo March kanje. Okay. Yeah, imoto yakhe mayilahleka yena waseposta-ke ku Facebook njengomngani wami ngoba nami wakumele phela ukuthi egcineni ayithole imoto yakhe yabo. Oh. Ngase ngimtshela-ke nga-create account ofake ukuthi imoto yakhe uzoyithola kulephi ihlathi la abayistriphela khona bayishiya kulona lelo hlathi lelo. Yeah, wenzeka kanjalo ngoba yena waseposte ku Facebook. Mina nga-create account entsha ku Facebook Swimtipis. Yeah, anonymous khona lapha ku Facebook. Ngamtshela imoto yakhe intshontshe-ke isendaweni ukuthi ehlathini endaweni ukuthi uyithola khona. Waseyayithola kanjalo. So yini enza ukuthi ufuna yena kodwa akazi ukuthi mina. Yini enza ukuthi-ke bra ufuna ukuthi namhlanje uzoconfessa ngale ndaba emva kwesikhathi eside kangaka? Into engenza ukuthi ngiconfess ukuthi sengiyayibona impilo yakhe nemali le bekade ethola ngayo imoto le iPolo ngoba bekuyiPolo libuye lisebenze ku-7. Akasakwazi ukuthola leyo income, leyo mali akasayitholi yabo. Akusahlanganiseki. Akusahlanganiseki yabo. And nami lento siyangidla ukuthi wahlahle ngoba phela ufana nomfowethu ngoba kusukela sisebancane primary size sifike high school. Umuntu nje begazi lami sihlezi naye. Sengithatha njengomfowethu ahle kahle. Sengithatha njengomfowethu. Manje lento siyangidla njengoba esephila lempilo ayiphilayo. Kanti mina owambetray. Okay. Umuntu onjani yena ubra wakho mhlawumbe umbona ukuthi mesimfonela uzolithatha kanjani uludaba?
ya khona angeke kumphathe kahle, angeke uze kumphathe kahle. Metse ufuna imoto yakhe isebenze i-right njengoba uthi akasakwazi ukuhlanganisa aqhubeke nayo. Ngoba nawe uyazi ukuthi mina nginalutho. Oh, confessa ngoba wazi usivele ngiyikhokhe. Cha, hayi ukuthi ngiconfessa ngoba ngazi angeke ngikhokhe. Ngiyafisa ngabe ngiyakwazi ukuthi ngimkhokhele ngoba imina umsusa wayo indaba. Manje labo lovo abahlanganisa ukuthi balokhu izimoto, bathatha imoto. Watholani wena? Khona imali abanginikeza yona noma nje? Ya, khona imali abanginikeza yona. Wayidla nje wedwa. Ngayidla naye. Yini Kodwa bra? akazi ukuthi Iyayi kanje. Hayi ngiyakuzwa. Asingasimosha isikhathi bro. Cela ukuthi sivele sizama ukuthi ithimba lisiboleka ifoni sikwazi ukukhuluma naye. Hayi inkinga. Already. Angiredi ngoba kumele alithole iqiniso. Njobizwe lambukelo Black Life briefly ubhuti uthe yena wahlanganisa abantu ukuthi babambe imoto yamngane wakho ngoba inomona ebona indlela enza ngayo and nasekhaya bemfakela ipressure njalo emekhona into wrong bamqhathanisa nalo bhuti umngane wakhe because sebebangena isikhathi eside. Wasehlanganisa abantu ukuthi bathathe le moto bebeyithatha bayintshontshe base bayistrip. Emva kwalokho yena wa-create i-fake account emva kokuthi abone i-post on Facebook e-post umngane wakhe ecela bamtholele imoto yakhe untshontshelwe imoto. Wa-create i-fake account ubhuti waseyamnikeza i-tip off ukuthi imoto yakhe uzothola endaweni ukuthi bayithola kodwa egcineni isi-skeleton amaphathi amaningi awekho njengemoto estripiwe. Inkinga-ke manje uthi yamuntu umngane wakhe akusahlanganiseki akasakwazi ukubuyela lapha kade ekhona. Unesifiso ukuthi namhlanje avele amfonele akhulume naye ayisho yonke nemfihlo yakhe ukuthi kahle kahle umsusa wayo yonke lento eyenzeka kuyena kwakuyena umngane wakhe ngenxa yomona nenxa nepressure ayethola emndenini ngokuthi yena into zakhe vele zahlangana kahle. Asimnikeze ithuba ukuthi akhulume nalo bhuti sizwe ukuthi yena uzothatha kanjani uDaba Mbukeli. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Hello. Yebo sawubona njani mfowethu? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noMlangeni Magasela from Black Life TV. Ngikufonela ngikuhlelo olubizwa ukuthi sikhipha izimfihlo. Yebo. Okay, but wami khona umjida wakho la ocela ukukhuluma nawe ngicela bandle umnikeze ithuba uma unaso isikhathi. All right. Sho mfowethu kunjani? Sho bavuka kahle. Hayi kuyaphileka mfowethu. Ngila kwi-Black Life mfowethu. Kahle khona iqiniso kumele ngikutshene lona ongalazi. Kunemfihlo ekhona ongayazi wena. Imfihlo kanjani leyo mhlawumbe baba? Mayelana nemonto yakho leyakulahlekela mfowethu. Angisaku-understand manje mfowethu. Ya mfowethu ngeke vele u-understand kodwa yimina ozomela kwenza ukuthi uyibone lento. Into eyenzeka shuthi wena mfowethu imoto njengoba yayidukile. Imina owayenza ukuthi imoto iziduke, imina owahlanganisa abantu ababezoyithatha imoto. Awu. Kanjani manje because la wona wonke mfowethu. Cha mfowethu incindezi nami engangibhekene naye yenza ukuthi kuze kufike lapho kwangawona inhloso yami. Asilapho bonke abantu wazi lawe kodwa mfowethu ukuthi sona sikwasapho lesasemihla ngemihla. Cha mfowethu. Ngiyaxolisa mfowethu akuyona inhloso, kwangawona inhloso. Nami ngangithi ngizama ukuzivikela kule nto engangibhekana naye ekhaya egcekeni. Ngoba phela ngangigcinwa ngayo le monto yakho ngigcinwa nangempilo yakho. Kodwa mfowethu ungazivela kanjani ukuthi uhluphekise mina mfowethu into enjani leyo? Mfowethu nami kwangawona inhloso ingakho ngangibona ingcono sokole sobabili ukuze ngeke ngilokhu phela ngifanele ngiqhathaniswa nawe ngoba phela nawe nemonto ukwazi ukuphanti uhlanganisa imali mina nginganalutho. Manje-ke mfowethu ucabanga ukuthi senze njani-ke manje noma ngingasenazo ukuthi wena oyisizathu sokuthi namonto namhlanje. Ya mfowethu phela mfowethu usungenza nawe ngendlela mhlawumbe ugcina utholile
indlela ongenza ngayo noma ungixolele noma mhlampe kube ukuthi ke undlusele emaphoyiseni futhi angazi kodwa kukuwena ngoba ngimisele ngokuthi ngijeze ngoba ngakuzisubuhlungu ungakulimaza isinkwa nawe othembele kusona. Bafuna bakuxolela kanjani? Hayi ngizwa kahle lento ngasithembeka nje kodwa mfowethu. Ngakho nami ngiyaxolisa namfowethu kakhulu akuyona inhloso. Nami lento iyangilimaza manje ngaphakathi kubuhlungu nami mina. Ingakho ngithi ngcono angikutshele iqiniso ngoba nami angisakwazi ukubuka ngisho emehlweni masihleli sobabili. Iyangilimaza lento ngoba ngiyakwazi ukuthi ube umuntu ophila kanjani egcineni. Manje njengoba usuphila le mpilo osuyiphila sekubuhlungu nakumina. Hayi guys, ngiyakubopha mina mfowethu ngeke ngiyazi nje usuka ngalahla wena mfowethu. Mfowethu hayi kwangayona inhloso futhi ngicela ukuxolisa mfowethu. Nami angiyithandanga lento engayenza. Kuyikothi sengibona manje ukuthi kwakurongo ingakho ngize ngibhale nje Black Life futhi kube yibona abazosilungisela le nkinga ngoba bengeke ngikwazi ukuqonda ngiyasaba nami ngiyakusaba ukuthi ngizoyichaza ngithini le nkinga ngoba inkinga enkulu. Hayi kazi mhlawumbe ngizamele usifikele wena la endlini bese ukuchazele kahle lento oyishoyo. Ngiyakuzwa kodwa kunzima-ke uma usuthi kumele ngifike endlini kuwena. Hayi kazi hayi nawe ungeke uxole nje mfowethu hawu. Imoto yami njengoba ngayithola esigangeni nje mfowethu futhi wena lona. Hayi kwakuyimina impela owakutshela ukuthi imoto ikephi. Imina owafake i-account ukuze ngikwazi ukuthi imoto wahlahla isigcino sayikephi. Hayi cha unesibindi mfowethu ngoba nje le moto nawe ngikusiza mfowethu enkingeni zakho. Ngisiza sobabili le moto le kodwa ekugcineni wena ukwazi ukudayisa kazi. Mfowethu kwangawona inhloso njengoba ngichazile mfowethu amaphutha empilo nengcindezi engangiyithola egcekeni ekhaya. Hayi kulungile mfowethu hayi ngibone ngathi kuzaba ngcono usuke uzongixolisela kazi lapho ngoba hayi angizwa kahle lento wena kazi bonke abantu wena. Mfowethu kunzima hayi kunzima impela mfowethu. Nami seyangihlula lento ukuyifihla ngaphakathi ngikubona usuphila le mpilo osuyiphilayo manje. Emva kwesikhathi esingaka mina nawe sazana. Hayi ngamanje akukhona hayi mfowethu. Awukufike sasa. Hayi ngiyakuzwa mfowethu ngizofika. Hayi mfowethu hayi kodwa hayi Ngiyabonga, uzizwa kanjani? Hayi kunzima njengoba ethi angize yimina kwakhe angazi ukuthi yini into ayicabanga kuyowenzakalani mase ngifika kwakhe angazi. Ngoba manje ngibizela kwakhe. Ucabanga ukuthi angakwenza into ebuhlungu embi? Angimazi ukuthi uzizwa kanjani naye. Angimazi ngempela ukuthi uzizwa kanjani ngoba phela into engenzekena nami ukubibhene nami ngabe inzima kakhulu. Wena mongayihandle kanjani mase kuthiwa mekuwena kwenzeke kuthiwa amatafula nje ayajika kubo wena mucabanga? Angazi kodwa mongalwa mhlawumbe ngoba phela ngumngani wakhe naye umngani wami kunzima. So ngifuna ube nje ube straightforward. Njengamanje ulindele ukuthi umngane wakhe angakulimaza? Engangilimaza engangibophisa. Okay, asenzeni kanje. Ukubophisa kungcono fair because vele wenza ubugebengu. Uphuca umuntu imoto yakhe, uqasha abantu baphuca imoto. Ngicela ukuthi simphinde simfonele. Engathanda ukuthi because mengimlalela mengitshela akayini umuntu onobungozi, yabo. Kodwa mase uchaza ngendlela ochaza ngayo, angikwazi ukuthi ngife ngikhiphe isimfihlo bese ngishiya kanjalo. Yes hello. Yebo sawubona bhuti. Yebo. Ukhuluma noMlangeni Magasela from Black Life TV. Ade ngikufanelile manje wakhuluma nomngane wakho bhuti wami. Yebo sisi. Ubekile kudaba lakhe ukuthi kwenzakalani iphutha lenza into ubona ukuthi sekubalekile uzwa
ebona ngathi kubalulekile ukuthi akutshele ukuthi kwenzakalani ngemoto yakho, and ngiyazi ukuthi isenzo sakhe asisihle and nakuwena futhi asifikanga kahle. Yebo, kunjalo phela. So mina ngokwami mengikulalele mengitsho mhlawumbe umuntu ocalm, awuyena umuntu mhlawumbe onodlame ongashintsha, mhlawumbe ngabe khona udlame ongalenza or ukulimala ongaba khona between you two guys uma efika lapho kwakho. Manje mengifisa ukwazi mina as umlangeni from Black Life ukuthi wena ngokwakho lolu daba ucabanga ukuthi kwenzakaleni, umvulela icase or ufuna ukuyithathela wena umthetho ezandleni zakho? Hey, mina bengifisa ukwenza noma yini ukuze nami ngijabule phela, ukuze nami ngiyibusele ngendlela engifisa ngayo. Yabo manje ngoba manje amaphoyisa angeke aze angisize ngalutho manje. Uncamela kube wena oyejele nawe? Hayi bafa ngangcono azifikele siyikhulume le ndaba ngeke. Ungcono kuthiwa wena uthi niyikhuluma manje uma ufuna ukubhodla nawe umchazela ukuthi amaphoyisa ngiyakusiza ngokwakho. Kodwa uma ucabanga mengase kube wena owenza into embi kuyena amaphoyisa azokuyeka wena? Hayi impela hayi ukuboshwa nginandaba nakho mase kunje mina lo muntu lona phela uthathe into yami bekeyophinda. Ngiyazi bhuti wami ukuthi kunzima, kodwa okunye akubalulile ngawe uthe wawuhlakaniphile even esikoleni. Engicabanga ukuthi angiboni ukuthi ungafuna ukuthi i-future yakho iphelele emotweni eyodwa. What if uNkulunkulu sangakubusisa ngemoto eziningi ukudlula lezi? Ukuthi isimo nje odlule kusona ube nomngani ongathembekile futhi ozoshawa ipressure abese yakubetray. Because i-betrayal le ukuthi ungathi umngani wakho uzwana naye bese uhamba uqasha abantu ukuthi abakutshotshela imoto yakho. Ya bona kunjani phela, kodwa angizwa kahle lento. Ngakangcono mhlambe-ke yazamisena-ke emaphoyiseni ba ukuthi kanjani afike nje alibike nje udaba, ngoba manje ngeke ngikwazi ukubamba emaphoyiseni lobikele udaba lenye indoda ngibe ngiyazi le ndoda ukuthi ngingayithola. Okay, mesingakwazi ukuthi thina sisizeke ukuthi ayovula icase ongcono ayise yena. Azisene angisafuni kwakumbona, ngoba manje ukumbona kwami into ezokwenzeka ayikho inhle neze, ayikho inhle. Kodwa mina mengifuna ukuthi ngicacise lokho ukuthi noma ngabe isiphi isenzo asikwazi ukulungisa urongorongi, noma ngeke mina ngikukalele ukuthi uyinhlungu zakho uzizwe kanjani kwenzakaleni kuwena. Kodwa njengamanje ngifisa ukuthi uku-understand lokho ukuthi nawe uyindoda ehlakaniphile. Yabo? Nginesiqinisekiso ukuthi ngendlela achaze ngayo ubra wakho uyindoda ezaziyo ukuthi ifunani ngempilo yayo. So le season okuyona njengamanje into ezodlula mfethu, trust me. And okunye kusazokwenzeka okuhle kuningi kunalokho ufuna ukwenza manje okuzomosha i-career yakho nekusasa lakho futhi. Hayi kona uqinisile lapho. Hayi ngiyakuzwa impela. Konke okufisayo kuzonyamalala ngenxa yokuthi unyusa imoya wangazi ukuthi usendlishe kanjani lesimo. Kunjani impela. Kodwa akazihambisi mfethu, hayi akukho kunye. Sizoba nathi soba khona eduze kwakhe sokhuluma naye sim-advise ukuthi ngicathi kuyona ndlela elula. Mhlawumbe nawe uma umbona elijezela leli cala lakhe noma ngabe isigwebo sasikhasinganani, kodwa uzoba nakho ukubhodla bese uqhubeka nempilo yakho. And uzothola nawe ukuthi ngelinye ilanga uzomxolela. Ya kona phela kuyogcina kufike kuleso sigaba leso, kodwa hayi okwamanje hayi angikaboni kunjalo ngeke. Usa-early vele, ngiya-understand. Asenzeni kanje, asilinikeze abantu bomthetho udaba, ungayithatheli umthetho ezandleni zakho, ngoba ngicabanga ukuthi kuningi okuzokulahlekela wena njengomuntu ohlakaniphile. Hayi kulungile mosho njalo sesomaya. Ngiyabonga bhuti wami, ngiyabonga kakhulu. Let's hope ukuthi ngeke kube bad. Kodwa yabona ukuthi vele icala leli, I think yona ndlela option better than ukuthi uyifake ikufeni, ngoba uthi afuna ukubona mengabona ngenzeka noma yini. Futhi nayo into angayisola ngayo futhi, yabo? Ngangcono ukuthi ngiyele mina. Ya, vele usho ukuthi kwenzeka kuba no2, uyakwazi lokho. Angazi kuzenze njani ngoba phela nalabo bantu ozothi wabathuma nabo bayigebengu kufanele beboshwe ngokomthetho. Angiboni sengingabathola ngoba phela wangabona abantu engazana nabo. Oh. Abantu engangibatholela ukuthi nje bengisize kuleya nkinga leya kuphele futhi.
Ngiyayiqhenya ngawe ukuthi uthathe isinqumo sokuthi ulikhulume iqiniso kumngani wakho noma kunzima kunjalo. Ngoba kusho ukuthi bengakuhlalisi lento kusho ukuthi ukhombisa usanawo nembeza. Isakhona lento kweni ukwazi ukubona ukuhlukanisa ububi nobuhle bezinto ozenzile. Impela esakhona kodwa Ngiyazi kona kunzima kakhulu mfethu. Izinto ozobhekana nazo kodwa-ke zonke izinto ozenzayo kufanele wazi ukuthi ama-consequences zazo azobuya. ngoba manje nje angikhululekile. Hayi ngeke ayenze into embi. Ngoba He sounds like a very humble person, calm, angazi ngathini. But indlela sounda ngayo yena umuntu ongathi unodlame kodwa-ke noma umuntu enjalo izinto ezimhlukumezayo njengendoda uzofuna ukuthi ayilwela ayiphindiselele. That is why ngibone kubalekile ukuthi simfonele siphinde ngikhulume naye. Kwesinye isikhathi abanye abantu bayathatha iy'nqumo ngokuthi ayekho umuntu mhlawumbe ozamile ukubonisa ngendlela yobuhlakani kwisenzo asenzile. Kwisimo abhekene naso rather. Because bhuti wami ngizamile-ke kodwa-ke sizobona ukuthi kwenzakalani. Okubalekile ukuthi you can open the case. We'll take it from there. Vele mekuhamba isikhathi ubhuti naye uzobuya abe right. Vele inhliziyo iphola emva kwesikhathi. Balungu bathi yena time heals. So the more isikhathi sihamba kuzoba ngcono kodwa wena ngeke usaphinde ube lo mngani kade engamthemba like before. kufanele. Impela ngoba ngiphoxile. Ngiyabonga bhuti wami onembeza wakho nesikhathi sakho ukuthi usithembe Black Life TV ukuthi sibe yiphatha le convention yakho. Nami ngiyabonga ukuthi nikwazi ukuthi ngicela ngikhulumele le nkulumo le ngoba ibisengihlupha kakhulu. Sharp. Siyabonga. Nokuthi ngibonge. Siyabonga Abraham. Mbukelo weBlack Life TV. Ubhuti-ke uconfessile umngani wakhe wamtshela ukuthi kwenzakalani. Umngani wakhe alithatha ngahle udaba. Noma ewumuntu osanda njengomuntu ongathi akayena umuntu onodlame kodwa ushilo ubhuti umngani wakho ukuthi yena uyamazi uyazi ngiyalithathe kalulu lelo daba ngeke kuze egcine lapho. Nasi mase siyamfonela kubhuti sabona ngempela ukuthi hayi ufuna into ezombhodlisa. Ngase ngiyazama ukumkhalimisa ke yabo ukuthi mfethu ezinye izinto ongayithatheli phezulu. Ehlisa umoya kusakuningi okunye okuhle okuzokwenzeka empelweni yakho. Umngani wakho ushilo ukuthi vele umuntu ohlakaniphile that is why wakwazi ukuthi enze izinto ngendlela eqondile. So yena waseshawe ipressure wasethatha izinto wayibeka ezandleni zakhe. Mina ngiyafisa ukuthi ngathi ngahamba isikhathi amxolele umngani wakhe mase thola isikhathi mase right vele nathi mase expectile ukuthi angamxolela manje. Ixola bafethu ukuthatha isikhathi eside kakhulu. Ubhuti I'm happy ukuthi ukwazile ukwenza lokho. Emva kwalokho ushilo ukuthi uzohamba yena handover mhlawumbe umngani wakhe kuzobona ukuthi ngempela uyayisola ngesenzo sakhe. Bukele Black Life TV hlezi kwintokozo enkulu ukuhlala nawe mfethu siphinde sibonane kwi-episode elandelayo. Please make sure you subscribe. Like, share and comment. I'm out. It's the Black Life TV.